kwakhe uMiriam safika kwaMiriam ke njengabantu abadala ke sadlala ke naye ngiyamangala ke mina nje ngaphela ngisho amasonto nje athini sengifonelwa iyangizizwa kahle ngicabanga uyawado kwi-clinic ngithi mina yani impela mawuthi yagula hawu ngokukhulu ukuphazima kweso uyabona wena ubheda kabi wena uyabona usummithisile manje ngithi mina cha kwaze kwashesha ke bo somithi hey waza sokhuluma hey yazi yini ngayivala ifoni lena manje okay zayivala shuthi ke ngithi mina wasokhuluma ngenkali phela kushithi wayenza sengathi lento engenze kuye akayithandanga kanti uqamba amanga shuthi ngifike angitshela odokotela thoje bathi athe nje amanesi angazi umuntu check umchamo ukuthi engabe ukukhulelwa noma akukhulelwa wena thoje wena uzubambile usunesisu manje ngithi mina ngithi mina ngiyakuzwa vela kunzima nokuthi ngiphike phela manje waphela proof phela kubhalwe phansi ayiveli proof ngithi mina ngiyakuzwa bese thi afaka lokho sixoxeka akafuni ngihlalo kule nkulumo uzibona impela waphela kwafanele phela athi nayi proof ukuthi ngimethi ngambe nini sahlala nesisu ebese ethi hawu uhamba nje kwensuku namanje uthola awusho ukuthi igama lengane kuzoba ubani ngithi mina awu yake why ingakazali ingane na ingane kufanele uzethiwe ingane ukuthi ingane ayikazali kufanele uyethe awu ngithi isinangaki ke lapho lo ngathi kwakuyinyanga kwakuyinyanga phela hawu kwiqiqi angikho right ngisaya eclinic emva kwalokho kuthiwa isisu sesiphuma Bukele Perfect TV emakhaya nginimukela igama uShepherd wakaManxele dabuka wahlabisa empembeni isigodi kade niyabona ke njengamanje ngisaphethe yena umkhaya wami ubaba uNjabulo kunene nimthokozele kakhulu ukuba khona wakhe lana basha abantu uthi akabuye njengomuntu olalela izicelo zenu ke bafethu uphinde wabuya ubhuti omdala sinaye uyasho vele ukuthi udaba kahle kwakuuthi nje sifuna ukuyifaka yonke kodwa kuningi okwasalayo futhi sizokhumbula phambilini abantu kube nezikhalo ngezansi ukuthi edit ngathi khona iphathi esinqamule kakhulu ngathi bagcine lapha kuphi eCloudcop enivaka lapha bangezwe kahle uzoqhubeka ubhuti lapho nezinye ke izinto bafowethu esikucelayo sicela ukuthi umuntu mayela la ekhaya nimhloniphe nilalele lokho akushoyo like ningasho ukuthi umuntu hey yazi ukube uye kwa SABC wayosho lento ukube uye kwa eTV wayosho lento le ulokho nje ukusibukela phansi njenge station nathi njengoba la ubhuti uyasathi thina ngamagalelo ethu wena mawuthi awazi thula mawuthi uyawusithanda le channel ushone eceleni kwabanye labo bathanda ungasho ukuthi akaye kubani into esifuna kini thina sicela ama ideas bafethu mawuthi unawo amandla ungayenza imizamo ukuthi ubhuti asizakala because umuntu mayezela afuna usizo bafethu siyacela kakhulu sihlangane lapho sisebenzisane kahle abantu kube nesikhalo ukuthi ke bacela ubhuti ashiye inamba account number yakhe ukuze bekwazi umfakela omncane akwazi ukuqhubeka naye nempilo
nengane lengafundi iqhubeke nempilo. I-account ngiyathemba ukuthi nayibona ezathi escreenini ile damidlula la yaka-Standard Bank bafethu. Siyacela nisupporte ingane because ifunda kuma-private school. Le account ufaka imali noma malini ongakwazi ukuyi-afforda nje kuphela. So bafethu siyabonga ngikhombisa uyithasela uNjabulo. Ngiyamthanda kakhulu. Sengimphathele kuNjabulo wenu. Abanye bathi funa bey-celebrate. Abanye bathi ngamlalela usuku lonke. Nangu ubhuti omdala ukhona ke namhlanje. Ucuphe kakhulu namhlanje. Yabona ushaya amakhathi kanjani? Ama-2K ngathi usufuna ama-2K ke. Manje Manqele ubugcoka manje. Kusegazini. Busegazini impela. Angikubingelele bhuti omdala. Asibonge mfowethu. Unjani bhuti? Ayaphila ngempela. Namhlanje awusiyo ubhuti. Unjani mfowethu? Hayi phela mawunjena phela ulingana nami namhlanje. Shuthi nje ngathi ngingilozi yama-2K. Angisuye nenkosi ngingilozi yama-2K namhlanje impela. Yeah mfowethu. Futhi naba abantu bakho mfethu. Bakuthanda ukufa labantu laba mfethu. Yebo. Akuthanda ukufa, uxoxa indaba ebhlungu. But uyenze yabalula ngendlela oxoxa ngayo. Yebo. Yikho abanye mhlawumbe kodwa mhlawumbe 0.1% bethi i-scam lesi. Uqamba mama babona indlela oxoxa ngayo nanokuthi asikufihle ebusweni sabajwayela into ukufihla la bantu abakhiwayo ukuthi abazoxoxa izinto lokuqanjwa mama kanti ke uyabona labathi iscam nje ngoba sizakhulu nje bagijima bangene kuma YouTube ngecala lakhe uRosemary Ndlovu bofe bathole konke okwenzakalayo balibone ke igama ke likaNene ukuthi lifishane nilapha ngoba lide kabi igama likaNene impela buti singaqhubeka kakhulu. Ngisacela ungisize ungilamulela kunabo abantu. Bayakhala bathi ayiseqe kakhulu. Siyaxolisa bafethu i-team ibi-editor angazi kwenzeke kanjani nami iphutha liyenzeka but sizocela ubhuti eqhubeke lapha ekhatheke khona and then mase siqhubeka naye namhlanje. Yebo. Ake ngibingeleleke enhlala sezantsi. Ngibingelele na kwi-Perfect TV SA. Ayisithanda kakhulu le station nguso. Khuluma ngoba ngikhuluma nje lapha nje nombukelo sekhaya ngathi nje na ukhona la eduze kwami ngathi nje uyangibuka nje impela live impela ngikhuluma ngoba nami ngiyibuka phela ukuthi lokho engikhulumile kuseyikho ngoba ngikhulume noma sekushintshiwe yabona bafowethu ngoba ngilapha nje nami ngabona ukuthi khona kwajampekayo okubalekile futhi njengakho lokunye engikukhulumileyo phambilini. Manje ngithi ke ake ngiqhubeke kukho-ke lokho kwasalayo. Ngizoyiqala nje ke lapha eXolokopho eCluster. Lapha u-station commander uBaba uBuluka angifonela afone lokhu waxhumana noNtombela ukuthi akangibize bese kuza nomkheze nomtshali ngoba phela ngangihambe na umtshali ma ngiyobika lelo daba. Shuthi ke la ngempela ke samlinda kuBaba uBuluka wasithatha uBaba uBuluka sase siya khona ke eCluster eXolokopho. Mase fika ke eXolokopho afike ke asethuleka uBaba uBuluka ku station commander bese ethi ku station bese bachazela ukuthi ngoba ehamba nathi nje kumayelana nani. Awu igama ke eXolokopho ke nje ngoba phela lapha na eCluster ke ugcwele inkunzi ke lapha yana ngempela ke yabona nosomaqhuzu impela ke lapha base bethi ngibani umuntu obike lolu daba ebese show station commander athi uNjabulo kunene esho mina ke yes hayi vele kuthiwa sacela uze ngapha kancane hayi ngithi mina nakho sekuzoboshwa ke manje lapha uthi uzobopha umuntu sekuboshwa wena sekuboshwa mina manje hayi cha hayi lo Kennedy ke lona ke noma sengimlibele ukuthi sibongo sakho ngoba sokuba into yakudala 2018 athi yazi wemfuka kunene ngiyezwa lolu daba olukhulunywayo la laba abantu abangaka lapha emhlabeni avela nje kusukela nje impela nje athi nguwe ucela ukuthi umbulalela abantu hey osiyami ngichazeke futhi ngithi hey nama ngazi ukuthi ngisuka ngani kodwa engusulayo ukuthi wakwangibopha wakubopha wangibopha impela nini 2011 bese ethi kana a check lapha computer
athola ukuthi hayi nangempela ocala laphela sengenzela nje ukuthi ngihighlight lapha ngoba lokho kukhona nalapha lapha engakuveza phambili hayi bese kuthiwa hayi yazi lolu daba luncane lukhulu hayi ake luhambe luye 10111 eMidrand ke manje nangempela sifike ke eMidrand masifike eMidrand sifike sithola ubrigadier uNtoli nobrigadier uNdlovu ke wayese ubrigadier lapho njengoba nje manje esugeneral uNdlovu wathola iziqu njalo ngalo leli cala uNdlovu hayi uNdlovu ke bese ngithi yimi umkhizi umtshali ustation commander uNtombela uphoyisa ngaleso sikhathi waye constable usayitsheni manje uNtombela awu uNtombela ke bese athi station commander weNtombela akuchaza ukuthi le ndoda wayithola kanjani esho mina awuNtombela achaze ukuthi hayi ngamthinta ngefoni ngathi ngifuna ukumbona ngase ngifike ngiyambekela udaba olumayelana naleli phoyisa lelo Rosemary Ndlovu mangembekela uNtombela ke bayese echazela njalo obrigadier lapho uNtombela bese kuthiwa hayi weNtombela nani nonke nje ake nithi kancane futhi mkhulu sengisala nobani manje ngisala nobrigadier uNdlovu angithi nje ugeneral ngoba vele usuwanikeza iziqu ugeneral Ndlovu sale naye athi yabona ke kunene ngoba silapha nje ngifuna nje ungitshene konke ukuthi kwenzakaleni wathi kuyokusiza futhi lokho hey ngithi hayibo hayi ngathi namhlanje ngizalelwe inje endlini impela lapha ngathi ngithola inkunzi impela ngaqala nokuya ko 10111 hey ngasho athi hey lapha ngizenkinge nenkulu hayi athi awulibeke lolu daba lakho ngithema ngisalibeka athi awuyibambe kanjalo kunene kulabantu abangaka lapha kuze akhethe wena uthi hambe uyobulala wamsebenzelani phambilini noma nje wavele nje wavele nje wachuza wena nje kwafika noma kwafika iphupho uthi acele wena ukuthi uhambe uyobulala hayi ngimchazele futhi Nkosi yami ngithi cha brigadier empeleni kahle kahle lo muntu wakwangibopha mina ngo2011 ngesibhamu esingakho emthethweni so ke icala ke lahamba laze lafika la kuthena ukuthi liyaphela ngoba kwatholakala ukuthi isibhamu sasi kanjani wathi oh hayi awuqhubekeke ngiqhubekeke nodaba ke ngisibeke ke isitoli lesivele nababukeli sebesibonileke ngeke lokho ngisiphinda isitoli ngikhuluma into yini lapha ngiyaxolisa ukungena emlonyeni yeah uNtombela akasasho yini engasamfaki na uRosemary phansi wethu uNtombela ngithi ekuqaleni uRosemary nawe akakhuluma naye yebo futhi ke yabona ke nami kusayitshena Ntombela kuze ngazi ukuthi uNtombela uRosemary wakwakhuluma naye lokho ngubone ku Showmax lapha ekhona uNtombela eyikhulumela yena uNtombela ngithi mina hawu uNtombela kahle uthule nendaba engaka uma echaza ke njoba echaza nje lapha ku Showmax uthi uNtombela yena ngabe kade aqeda ngalela phoyisa ukuthi lingene emgodini wayesabela impilo yakhe kusho uNtombela ngoba nalapha nje lapha e10111 washo wathi akafuni ukufakwa kule ndaba ngoba hey ukushithi mangangena kule ndaba kufuna ngcola athathe itransfer ngoba mayezwe inkulumo engikhuluma uthi akubulawe abantu ngalesihluko lese engimtshela sona wavele nje wethuka kakhulu manje wayithola nipho itransfer emva kwalapho baqhubeka necala azange phela angene necaleni yena wathi uyacela ukuthi angafakwa kodwa uShowmax uyayokhuluma uyaya kwaShowmax awukhuluma akasesabeni manje bese ukhuluma kwaShowmax abantu abakhuluma kuShowmax
kube uMabunda uCaptain Mabunda umkhohlo Mabunda. u-station commander wazwakhala inyembezi Mabunda. u-station commander yabona nje umuntu obuka ishowmesi ngendaba eChesa Rosemary wadinde esikhulu i-station commander wathi akasethembi labantu abamlandelayo ngemuva useza uthi makhona imoto emlandelayo uzadlule ngisho ikhaya lakhe angangeni ngoba manje akazazi lezi moto ukuthi zizophelela bese bayibona ukuthi hayi ayisekho bese ejika ongena ekhaya lakhe zwana yakusatshwa abantu kusaba amaphoyisa uyini wena ngiyini ke mina hayi shothi ke lo uGeneral Ndlovu ke athi uyabona ke kunene ngithi udaba sengilubekile lonke le story vele sikhona vele sababuke naso basibona athi uyabona ke kunene yabona le nkulumo yakho inzima kakhulu uthe sasho njalo nje yayingena ifoni ifona abantu uRosemary Ndlovu wekunene bakethi kusami bakethi ngithi wayeselifeni ngaso sikhathi uRosemary manje amalanga akhe lefu asela ukuyophela manje ufuna lezi zinto zenzeke engakabuyeli emsebenzini wekunene bakithi asambeni bakithi upetrol ngifike uthenge phambili ukuthi kwazi ukungqongqesa labantu ngomlilo bayizwela ubrigadier baye mina ngijwayele ukuthi ubrigadier namaGeneral Ndlovu ayi angifuna kushuthi kuzoyiqondanela ngoba phela bathola izikhundla labantu kubuhlungu kimi ngoba bathola izikhundla nje ngithi mina uyamuza uthini uthi wathi hawu leli phoyisa athi kungcole kanje wathi kunene ngiyacela uyabona kuzoba nzima ukuthi lo muntu simbophe ngaphandle kwakho kungcono kunene sisebenzise wena ngoba uma singapholisa amaseko singambophi lo muntu ngokukhulu nje ukuphazima kweso uzosuke athole abantu abadesperate abazovele nje bathi nje ayikhale washo umfoka macingwana bahambe bobulala laba bantu laba ma ukuthi siyayekela thina ukuthi singambophi ngokuphazima kwaso ngoba lokhu masike sadileya ukuthi senze lento kuzomoshakala into eziningi sicela ukusebenzisa wena ukuthi ukwazi ukuthi wena uvume ukuthi uzobabulala laba bantu ngathi mina hey ngeke phela uyabona mase ngenze njalo ngizobe sengiyibulalisa ke impela ke lapho athi kunene khululeka kunene sizokuvikela wena sizokunikeza i-undercover iphoyisa le-undercover uDlamini ke lo phela usakhuluma phela naye igama lakhe ligcwele ku-YouTube uDlamini ngaleso sikhathi bewarrant ngathi lapho basa ile khona ke le angithi ngithi manje ikhatheke phi inkulumo yethu ikhatheke khona lapho impela lapho nje ngikhuluma khona impela shuthi lapho ngila ekutheni ke lapha ukuthi ngasetshenziswa kanjani yebo ngoba leyo azange ngiyibone kahle le angiyibonanga nje shuthi ke mina ke uma ngqaba ukuthi lokhu ngisaba ukuthi ayikulungile hayi bangitshela bathi ukhuleke sokuvikela ayikho inkinga ezokwehlela sicela nje ukuthi lento le uyenze ngoba uyambona lo muntu uyafona manje uma singakusebenzisanga wena kuzosuke moshala into eziningi ngoba thina singambopha vele kodwa manje kuzothatha isikhathi ukuthi simbophe ngoba kufanele sibe nobuchule uma sifuna ukumbopha kanti manje lento izosuke idelay azadikila athola abanye abantu ngithi mina manje le undercover ke nikhuluma ngayo ke izobe isima kanjani bathi hayi wena kule undercover le wena uzofika wena uzomethula le undercover uthi umfowenu lo oganga naye ngoba vele akazi ukunakeka uzobe nje unama dread lo muntu ekhanda ngoba enama dread nje engakanakeka impela nemoto futhi ezobe khajwa ngayo izobe lokhu ingabonakala ukuthi imoto eserious yabo kube sengathi imoto eyigebengu nje futhi nazo ezigebenga ngempela hayi uma BM ngoba okuyiHonda leyana
sihamba ngayo. Ngithi mina ngiyakuzwa hayi kulungile mawukuthi nizongivikela. Hayi nangempela bese-ke kuthiwa hhayi-ke wendoda manaka awuthi sifonele uhlongwana. Uhlongwana ngaleso sikhathi ebewu-warrant officer ngoba esewukapteni manje. Wathi cha yena uhlongwana into angayithanda kuye. Uhlongwana kahle kahle akazange aze akufihla uhlongwana ukuthi wathola isikhundla ngenxa yaleli cala. Waze wabonga impela. Wathi ngufisela okuhle. Ngikuphi njalo ngiyi-protection ngaso sikhathi. Yeah. Wathi ngufisela okuhle. Ngithi mina awu nami ngiyakubongela hlongwana. Waze wakhipha igama wathi awukhululeke ubaba ubuluka. Esakhe isinxephezelo uzokunikeza. Ngoba lokho sekumayelana nobuluka lokho akusemayelana naye. Shuthi uhlongwana ke yena kumsebenzi wakhe okufanele awenze ukuthi mina angihlanganise nale undercover. Angiyazi ngithi mina nangempela uhlongwana wangihlanganisa ne-undercover ngase ngiqeqeshwa ukuthi kufanele ngi-acte kanjani kuRosemary. Waqala qeqeshwa nje. Uyaqeqeshwa. Kuthiwa ukhulume kanje kanje kanje. Kwathiwa wakunene lalela. Uyabona ngoba nje sizohamba siye kuRosemary nawe kushona le undercover. Wena awumquestion star. Shuthe omambala laba babefuna ukuthi uRosemary iphoyisa uNdlovu. Mali khuluma into yabona mhlambe babetshela ukuthi mina ngake ngasebenza naye. Shuthe babefuna ukuthi uNdlovu mhlambe ake ngiqalekise nje mayethi yabona kunene. Uyakhumbula lo msebenzi owawenza phambilini? Wawenza kahle kakhulu. Okanye athi waba wrong la nala. Babefuna ukuthola lezo indaba lezo mase beyitholile lezo ndaba lezo bavele basibophe sobabili. Yes. uRosemary kwangaya ngisho kuya kulezo zinto bavela azange isebenze nako. Isigebengu leso. Isigebengu esikhulu vele azange isebenze nako vele. Hayi ngithi mina ke yakuzwa. Bese ke efona ke yena kuRosemary ke ngelanga elilandelayo. Nene lalela ke ngicela nje noma kanjani sihambe ngoLesibili. Ngo-2018 lapho ngoba idate esihamba nge-7 kaMashi 2018. Usuke sihamba laboshwa ngalo suku lolo uRosemary. Hey athi lalela into engizoyenza ke ngizoya esibhedlela eCastenhof. eCastenhof lapho ngizofike ngiyigulise khona usho wayenza lento ayenza elokhu eAlvape. Ngifike ngiyigulise khona ngenzela ukuthi wena mawufika ke nomfowenu lowo ngokuthi ngamtshela ngathi ukhuleka ngizoza nomfowethu engisebenza naye uphumile ejele. Inkosi malanga ke lephumile ke impela lo impela ngoba uthi nje izingane ayishiso noma mwazo. Hawu impela bawungqonqa noma kanjani. Wathi nakho ke kunene ngifuna yena lo ke impela ke lona ke okezulu kheyale nalela nje uzofika nje ababhudlele ngopetrol kulayidwe basha abantu. Ngithi mina hawu ukhululeka abazosho impela ke. Nangempela ke afoneke ngelanga elilandela ngathi kwangolesithathu ke lapho. Bese ke mayifona wathothi ngalo langa lelo sekukhona uCaptain Hlongwana nalo uDlamini look undercover. Bese kuba ama intelligence nje lapho kusho ukuthi ke kuhlangenwe ke manje ke ngithi mina sekufanele ngimfonele manje uRosemary. Ngithi hey ukuphi kufanele sihambe phela. Please last speaker fak sizwe. Hey ngithi mina ngehlela ukukhulu ke lapho. Hayi ngifonele. Hey ukuphi sisi ready phela thina manje fanele khanje. Wozala uzokulanda lapha esibhedlela. Ayi nangempela ke siyeke esibhedlela. Masifika ngifike ngimfonele ke egedini. Mangimfonele egedini. Nangempela ke aphume bese ke ngiya ke kuye ngifike ngimthathe ngimfake emontweni. Uyabona ke into eyazi ukuthi ngikhulume lolu daba lolu longena kwakhe emontweni
yabona ke lapho ngabona ngempela ngathi ingalo mthetho inde ngempela ke lapho yabona futhi mase kuthiwa uyafuneka ngempela ayi futhi bokubamba ngangiqala ukubona into efana naleyana uyabona lokho okuyi undercover lokho yazi wakhwehlela kabili awungichazela ukuthi kumayelana nani ewasesho wayesesho yabona nje ivideo le lapha record khona ungamuzwa kahle lapha ethi mina into engiyifunayo angifuni nje ukuthi labantu badutshulwe ngifuna laba bashiswe laba bantu ngifuna ibashise ngifuna babe ngumlotha khona kuzosheshe imali itholakale ukuthi uclaim kusheshe kulunge ngoba manje mabedutshulwe kuya investigate fanele nje phela nje ababukeli bakwazi lokho ukuthi yabona nje makuthiwa kusha abantu endlini kufanele kubhekwe lona okuyena lo uzoqhamuka nesamba semali uyeke lo bashisileke lapho engakwazi lokho ngakuzwa ngaye lo awukholo wathi abashile agadwe lo sizoqhubeka isigwili lo gadwe lo uzoqhubeka isigwili uyeke ufuna landelela impela lo yabo ubimali yashesha make beshile iyashesha mabeshile wachaza kahle phela Rosemary khona ongibuzayo okhona la ubuzile ukuthi why ubhuti afike kwi-attempt yokuqala khona la ethi wekunene angisizi isililo wathi wena hayi ngehlulekile sisi why ephinde eqashe kodwa uhlulekile emsebenzini into eyenza ukuthi angiqashe ukuthi mina kuye bengasho ukuthi yabona bengasho ukuthi ngeke ngikwenze lokho ngithi ngamtshela eqale ngathi angibulali wangilandelela shuthi kahle kahle mina ngangasekho manje emqondweni ukuthi lokhu ngiqhubeke nalokuthi mhlambe yena ayitshela ukuthi mhlambe ngifuna ukubulala laba bantu ngase ngifuna indlela ukuthi lo muntu lona umuntu uthi ufuna ukuhlala ngale ngaphakathi ngoba lo muntu lona nje ukubulala nje kuye nje kufana nje nomdlalo kuye kanti futhi ke nale 800 la 800 ayikhiphayo ngibona sengathi shuthi wayitshela ukuthi ungibhadale nje u800,000 engilandelela ngawo lo 800 phela ukuthi ikhiphe imali ya petrol awukho umsebenzi engwenzile uyangilandelela ushaya ngapha kumkhize umkhize naye akucaci uza ngapha kimi shuthi bayibona ukuthi lwacacilo ukuthi hayi mhlawumbe ukunene yena usezokuqondisa ngoba ubobheka lapha mayethi kulokhu ekunene ngifuna ukuhamba nawe ke mina ke shuthi wayifuna ngoba manje mina ukukhuluma kwami naye ngangakhombisi mina ukuthi afuna yabo hayi angifuni mina yabo nganginendlela okukhuluma naye yabo yena manje engaboni ukuthi kahle kahle mina ngisekho kulento yakhe nawe wasuyi-intelligent ngesingawe ya kahle kahle mina nje ngoba sikhuluma iqiniso kulamaphoyisa abapha lapho yimi inkunzi lapha kufanele ngabe nje mina izequke impela ngokuxhaxhake ngaphansi yabo njengomuntu phela ewambophayo ngithi basho bathi ngeke bakhona ukumbopha ngaphandle kwami ngcono basebenzise mina vuma sizokuvikela sibabala bangaki abathwele imendlela ngawe ubrigadier uNdlovu usewugeneral uWalet Hlongwana usewukapteni uMabunda obewusayitsheni usewukapteni yabona ke uNtombela noma ke ngeke ngazi ke ukuthi ngoba phela wayeconstable ukuthi leso subsayitsheni usithole kanjani shuthi la ngamfaka lapha mina ngimazi econstable mabe kule position kunyuka imali kunyuka imali kunyuka iziqu yebo kunyuka mhlawumbe ne safety and security yabo yebo while yonke lento lebingekuyenzeka ngaphandle kwababa ukunene lapho baba ukunene impilo efamily yakhe isengcupheni nale family la eGoli nefamily esekhaya yebo isengcupheni yebo including wena yebo ufila kanjani lokho kuyimanje sinengane engafunda esikoleni ngayo lento yalamaphoyisa konke lokho mfowethu yabona leyo nto leyo yabona mangiqala nje ngisho nje ngisakhuluma ngemendlela zabo umoya wami ubuhlungu ngoba ngempela ngeke ukuthola ukuphumula kodwa ke ngoba sengilapha phambi kwababukeli ngiyaduduzeka kancane
ukuthi mhlambe nabo babe nendlela yokungibonisa bangitshethe makunje kwenziwa njani ngoba nje ubala nje indaba yengane engafundi ingane ngihlala nayo mangibona izingane zesikoleni sengisaba ngisho ukuphuma ngisho endlini ngoba manje ngisho ukuthi hey yazi nje iyayibuka izingane zesikoleni yona ihlezi yona ebeningenankinga ngenxa nje ukuthi nje akukho la imukelwa khona ingane yenzeni ingane uNkulunkulu wami ngoba phela kuyaziwa ukuthi ingane ibikuphi ubufakazi balokho obukhona ukuthi ibikuphi ingane kodwa nje kuhluleka nje ukuthi nje uKapteni Mabunda abhale nje athola incwadi ku-NPA athi cha le ngane ibisekubhaceni nobabo nabazali bayo ngenxa yalicala elikanje kanje sicela ukuthi nifake esikoleni wehlula into elula kangaka ugcine umshayela uthiwa umshayela sentula ngamshayela phela ngithi into aseyenza kimi uyabona nje akazi ngine-VN yakhe la uMabunda njengoba ngilapha nje futhi ayinanini ngoJanuwari ngeze ngoJanuwari lento ngine-VN yakhe la uma sayicinga isekho yadeletheka i-VN ayikhona ikhona sidlala ikhona nazi asizwe uthini zomuzwa lo uthini lo lena ikhona yadelethekayo khona engekho sishayela la ikhona yadelethekayo kodwa ke ikhona enye yazi ngeze nje amaqeda ukukhuluma naye ngayifuadela kumfazi lo wami ngazothi ngibalekela ukuthi angadelete akazi ukuthi ngeze njalo ethi uhlakaniphila yedwa yena kuphela phela iphuma akazi lutho la muntu lo akazi lutho umuntu mayesethi kuwe ngicela ungangifoneli ngisekhotha mangithi ngifonela ngithi hayi amakhotha awekho ama-weekend ungabe ungifonela ngama-weekend ngikhuluma kanjalo ngikhuluma ngengane angisakhulumi sho nangami ingane iyona phela kufanele sikubeke phambili lokho isikole sibalulekile hayi nepublic ayifuni ukumthatha public school iyo-ke impela-ke enenkinga-ke public ithi ngeyimthatha eqhamuka matric ngathi mina ayiye ku-grade level yazi angazi-ke lapha ngoba usenayo inamba yakhe uMabunda nginayo iyona leyo inamba ucinga leyo esendela kumfazi ucinga le ngayisendayo ucinga le ngayisendela umfazi ngoba lo yamuntu lana ayilana yabona nje lana ilana ayibuya kulokhu kukoloneka lana shuthi khona ngangizama ukuthi angisize ukuthi akhulume nawo lamaphoyisa uyabona nje waphendula wathini lo koloneka wakhona uthi good day the person in question was in a witness protection up until over a year after the case was finalized akukho nje ukucacela kushoyo uyabona uzibone njalo imikhuba enziwa yilaba abantu ngoba yabona nakho uyabona-ke manje nangu-ke manje umlaleli ngithi yabona nansi nale akakho u2 akakho uMabunda u2 awuthi ngizwa asiqale kula qala khona qala okay si-connect kahle ile abantu bezwe uthi ikhalela phansi le-speaker yebo detective yes hey khona sabo captain sengohle Bana phela manqele manje mawusuhleka baye bazozwa kanjani abantu mfethu ubeyisa ayicala kodwa mfethu othi ngiqale phansi bafethu bazothina abantu manje mawusuphazamisa manqele cha phela ngase ngikhohliwe yebo detective yes hey khona sabo captain sengohle no I'll call you back I'm right busy right now okay sure wathi uzongifonela umbhekeke lapha sengifonela khona yena ayiqale ngathi iqale iqale phansi iqale yebo mama angiyaphela khona uzongena grade 1 lo mntana ngithi waphuma vele lapha efuna ugrade 12 lapha ngoApril
baphume benza ugrade 12 kuphi le EPE bayenza grade 12 yeah nini last year yeah last year so manje kumele aye kuphi esikoleni phela kushuthi lapho lezi ikole lezi ngoba sike sazama thina ukuthi simfunele la esikoleni kwathola ukuthi bathi kugcwele basho njalo no angithi abafuna grade 12 funa kubuyele emuva manje abuye ku grade 11 abuye grade 11 ngoba vele umthetho vele usho njalo ezikoleni bathi funa manje abuyele grade 11 ngabe sabuyela aqhubeka no grade 12 ngoba indaba yakhe bona bayi-understand ukuthi kwenzakalani grade 12 upasile angithi phela siphume ngo-April laphana sathi masifika la isikole akangasithola incwadi asibanga sayithola ukuthi nje athole nesikole ungafiki all along mara umntana ahlale nje hawu ungani ngakhuluma nje nawe awukhuluma nginanti yakuba bona yazi ukuthi mina ngibenza abasebenzi kuthele ukuthi uazi amtholele isikole mana mabunda uyakhumbula ukuthi wangineza amanamba ka-azo lapha bamfona bafona lapha leyafone leyana ka-azo ayingeni yagcina ingenile kwasekungenye inyanga yathi bayingena le phone wathi uazo bona abayenzi leyo nto leyo bona so you no it's fine I'll check Sasana nenamba ka-azo angiyitholi because uLias bazithi uzokunceda esikoleni but abayenzi iXhosa esikoleni sabo usho njalo wathi iXhosa abasenzi ngithi benza i-Afrikaans so manje oka Williams kuzoba inkinga ngoba yena uthena bangazama kodwa akangithembisi kodwa yena lento ukuthi ayikho value to isiphoyisa lento lena isenziwa uye wathi isiphoyisa siyenza NPA yibo amele abhalile that's why mina I got the right to assist this man mangathola ifile yakho NPA ukuthi okay they must write the way bamphathe ngakhona ma-IAPE bayenze the way mabuya ne-Gauteng yes angikuzwa kahle impela ngoba yakhona yes manje-ke nami-ke lapha nginenkinga ngoba nami angisebenzi-ke mina ngwesibili nje lo nyaka angasebenzela angina-income-ke mina my problem ukuthi mina my only duty angithi lapha usenza security my only duty was to make sure ukuthi bayakubhadala because your life was in danger ngempela hawu that was ingenzeka kanjani in fact ngingene ecourt ngizokufonela manje okay sure sengimosho ngokuthi ngithi hawu ngempela yabona usiyabaleka usithi hayi ngibe nguthithi ngisangena ecourt shuthi ukukhuluma manje akusafani angithi bebekhipha lapha emsebenzini bathi uzobuyela noma yinini basho njalo kodwa mase kufanele behambise iletter something abasakwenzi lokho manje especially umuntu oyi-in charge kulento nasekuqaleni uyena umabunda uye lo umabunda lo manje usebusiness court one way usebusiness court one way manje akasafuni manje ukungisiza ngoba uma ulalela nje kahle le VN yakhe khona lapha athi khona yena ulokhu uzoxhumana no-azi lo be-protector yami uzoxhumana naye athola ifayela lami bethola ifayela bese kwazi ukuthi bacela ukuthi abangisize mayelana ukuthi ingane impela esikoleni ifunde njengoba bekade ifunda le EPE lapha athi ikhona iqhubeka nje ngendlela ade benza ngayo emva kwalokho ngithi-ke mina ngathi ukhuluma kahle-ke lapha akasafuni kusondela eduze kwalokho ukukhuluma lokho uyabaleka-ke manje yabo le ikholi yokugcina waba nayo le eyokugcina naye phela le edelithiwe lapho wayibhalile wayibhalile la manje wasedelitha masumzama after lapho ayikho akasafuni-ke manje ukukhuluma akasayibambi yabona nje la ngambhalela yena uMabunda ubuke nje ukuthi ngambhalela engakanani uMabunda akaphenduli ngisho kodwa uMabunda ngawuthi ngingene enambeni yakhe vele straight
umuntu uzumbona ukuthi unjani uyamuntu lwana ngendlela engincika ngakhona icala lingakaqalwa ukuthi ngilifakaze ngimane ngaqeda ukufakaza nje hawu sengiyisitha sakhe wathola iziqu asafuna ngibona eduze kwakhe ukuthi ngangihlanganiswe idocket naye yena akangene lapho umuntu ongene lapho u-station commando ubabuluka ubuluka imuphi lo wathi uyagula istroke hayi lo wathola accident hey uhamba nge-wheelchair nje mangizwa besho-ke kodwa wathi loyo wayezokusiza yabona buka into engakanani uhude luze lophumela ngapho yabo akaphenduli ngisho kodwa awuyithwele lo boroka umabunda nakubhaliwe awuphakeme kakhulu so bafowethu siyacela bafowethu namanje mangingaba nendlela ubaba angasizakala ngayo cause awukwazi ukuthi mawuthi usinike ideas anti uthi akahambe kubameli uyasha kanamali izoba nzima leyo siyacela uma ube nesisombululo ngathi ngaba ube ne-idea obonayo na uthi reasonable cause njengamanje ubaba it's been 2 years angasebenzi ayina income i-idea oba nayo ube nayo na ibe reasonable uwazama abameli be-state hayi angibazamanga abamele engibazamele bawu2 ngabakhokhela nokubakhokhela ngoba ngangisanda kubuya kule mali e3 months nganikezwa yona ngazama ukuthi ngekubameli ngibona ukuthi hey nakho phela ngisengasalucaca lutho maye bayabaleka bonke hey maye laba bameli laba kuthulekile nje i-follow up wayenza ukuthi ngayenza wathi omunye ummeli ubabhalele maye babhalela efuna ilokhu feedback uthi abaphenduli uthi ke manje usezoqhubeka ke manje aye komunye umnyango ayofaka lolu daba lo khokheliwe phela akwazi ukuhlala nje emva kwalokho ke nje uthuleke manje mina njalo sifanele manje ngigibele ngiyekuyeke ma ufika kuye futhi lo mmelelwana yazi uyamazi na umabunda lo mmeli ngempela uyamazi lo munye ongapha eJohannesburg ummeli yena ke wayekhulume kahleke lo wathi cha hayi wathi yabona udaba lwakho into engizosebenza ngayo ngizosebenza ngendaba isinxephezelo sakho ubuyiselwa emsebenzini ingane ukuthi ithole isikole ngithi mina yikho phela lokho vele mina engifunayo mina ngoba mina yabona nje kube kuthiwa bangibuyisela emsebenzini noma ke isinxephezelo leso benqaba naso ngabe ngcono kuthiwa ngilwa ngesinxephezelo kodwa itoho ngisaqhubeka ngoba vele bengiyisebenzela mina ingane zami ngizama lokho engizama nje ngoba njengendoda yes bezingangehluli ingane zami kodwa manje ngoba ngephuca isinkwa sami sathatha isinkwa sami kwathiwa hayi khululeka la uyakhona le mali uyithola emsebenzini uzoyithola bebenginika ngisupport ingane ngayo do you think ukubuyela emsebenzini kusafe kuwe esimene esikamanje kodwa akukho safety ukubuyela emsebenzini ngoba manje vele ungibona nje ngoba ngilapha nje ngingayivalile awu noma ngashona ntala hawu sengikhathele ukubaleka bakithi ngathi uyabale kukhona khona la hayi ukhona la eSouth Africa plus special umuntu ombalekela uconnected kakhulu ya muntu loya imastermind phela leyo angithi wathi noma usisi lo wesibili akaboshwanga akaboshiwe lo yabona nje excuse yabona lo muntu lo uye lo udala lamaqhinga ukuthi ngibulawa lo uthandana naye lo angifensayo asiqale kulela waphela nami awu angeke phela mina ngeke umuntu engifensa angeke phela awukuyakuzwa Mtibane mfowethu angiqhubekeke mfowethu ngoba bengilapha ekutheni ukuthi samfaka emontweni leyo nje ngizoyikha phezulu angizokhu ngigqubana na ukuthi sasambe singena amagaraji ukuthi khona lapha engiyakhona ukuthi emva kokuba sekukhombela yena yes usebuyela kuphi ke eCastenhof
lokho kuthiwa i-alibi uyokwenza lokho shuthi ke umtshali ngithi kwase kuthiwa umtshali akahlale phambili umtshali ngoba le moto lena yayingadimile yena kusehleli nami ke manje umtshali uhleli ne-undercover phambili lo uhleli nami ke lokho engibamba ke la ngibamba uyathanda nokubambana phela ngithule ngimbuke kwethu uyazi ukuthi la mhlola le ayishuthi ikhona into ezoqhuma ngayo kubantu besifazane uyathandeka awu impela cha khona ugazi ke nje ke ukhona yabona phela la umngani wakho afika wayiphosa ecourt manje shuthi ke ebesethi ke yena ke bakithi ngiyanicela ake ningibolekani 200 rand futhi yena wayicela phela bese ethi ke umtshali awuthi ngiyokubhekela la ebank wasecela le undercover le mina ngithi mina ngake nayo imali yokudla phela mina la ngosami ababukeli sebezothi ngithanda ukudla ke Nkosi yami Nkosi phela bavele basho njalo ngake nayo imali yokudla manje mina phela kufanele abonakala ukuthi mina nginayo imali yabo ngoba phela mina imali engangiyiphethe ngiyaxolisa nje ukuhlehla kancane ngibuyele emuva ngithi lapha kuthiwa ngimdeleyisi yena walokhu wanginanda ngequantum ethi asambeni ngafika eKalfantein mina ngafika eKalfantein ngathi ngilambile wathi manje ufuna ukudla ini eKalfantein kuyaphekwa lapha enhloko nepapa ngangalambile nje sidalo hayi athi nayi imali 40 rand hayi bayifaka ke ipapa ke nenhloko ngakha kabili nje ngisuthi vele ngabiza iphara ngathi uza lapha ngathi awulambele ngathi ipala bhuti omdala ngiyafa edlala ngiyafa ukuthi nenyama ngangisuka ngangeya kuye ngathi yazi ngangimbiza uMandlovu wayijabula mangimbiza uMandlovu Mandlovu uyazi ngiyathanda mina ukuthi mangihamba ngibhadalwe qala ngingahambi nje ngabhadaliwe wathi nene ngitshelile ngathi ukhululeka wena mina nginemali yakho ukuthi udle izitshalo ufuna naku 500 udle utshalo ufunayo wenza ukuthi bawubulala izingane ube nesibini uphihlize phansi ngathi mina welele manje shuthi nje ukubulela ngo500 wanginika 500 kuyahayikhwa-ke lapha eKalfantein lokhu mawushuthi ngoba eMpumalanga kwafanele uhayikhweke lapho hayi bese mina ngeke Mandlovu ngikhohlwa isibhamu sami athi ayakani ndaba isibhamu qhuma petrol lapha lesiyeke isibhamu esakusiphethe njalo ishuthi lesi engizoshaya ngaso uma sengiqedile mina ukubulala kubethwa ngangiyenza loo nto vele ama-quantum ayedlula kabuye eKempton Park ke abheke la ngihlala khona ngavele ngamshiya kanjalo wathi wakunene ngicela asikhayi phakathi thatha 250 nami ngithatha 250 ngathi la ngiyabuya ungilinde ngayihambela ngayela endlini ngafika cishe ifoni uzumbone la mntu ngempela shuthi kahlahle vele uyabona ukuthi ngempela lokhu ngilandelela kwakhe nalo 500 leyo yayisifu shuthi yayisibalela kulo 800 shuthi ke mase esigibelele lapha eCastenhof sesimgibezeli ngithi kwathiwa mina ngasho phela ngathi mina wangine 500 ngisho uCaptain Hlongwana naku-warrant lona uDlamini lo undercover wathiwa ke ibambe ke eceleni thatha kuyo leyo yokudla lesikunika yona u500 mawufika nje emontweni uvela umgaye lo 500 rand wakuthi hayi namanje sesinje imali yakhe ngangayidlanga ekhona nansi wayithatha futhi wathi hayi ngiyabonga ukushanje kaso kancane athi hayi ngiyabonga ngathi mina nakho shuthi ngiyalapha ke ekutheni ukuthi ke bayesicela lo 200 rand shuthi ke aphumeke umtshali ke no lokhu ne-undercover bese ngathi kwi-ATM usele nami-ke manje lapha-ke ulele-ke lapha-ke lele kuwe manje uthi angifuni nje abantu bangibona wayeqamba nje amanga wayeshuthi ayithanda nje ukulala kimi hayi
ebese shuthi ke manje kulandiwa lo 200 ke hayi nangempela ebese ethi ke wekunene ngithi mina yebo uthi uyabona nje kunene mina indoda yami engithandana nayo isebenza manga icleaner lapha eBidvest wathi yabona nje sekuyalunga manje sekusela kancane kube u6 months lokho nje nokubulala nje akunawo ngisho amandla kunene ukuvele kubulaleke lokho igama lalo ndoda uOble lo lapho seboshiwe nje kwakuyini kungu-station commander uCaptain Mabunda nomtshali lapha le ndoda nayikhona ethi ayilokhu imhambele ehlenyuka ngithi mina wena wabhizi kangaka lokhu ugijimela lo muntu lona uyazi ukuthi nawe uselistini ukuthi fanele ubulawe nawe ngoba vele umsebenzi wakho awukho ngoba uhola imali encane futhi yathini uthi wathi awa ngithi Nkosi yami kuyahamba emhlabeni akakuboni ke lo yabona ke kodwa wagcina engasayingeni indaba yakho shuthi wathola ukuthi hayi ngempela lo muntu lona ngahlahle wayefuna ukumbulala wagcina engasamhambeli shuthi ke babuye lo na umtshali ke nalona bamneze 200 nangempela ke awuthatha 200 ke bese kuyiwa ke lapha erenkeni makufika erenkeni ke nakho ke phela sekufika ama intelligence esezombopha umtshali ngithi le mali bengathi ibeqhama kumtshali le mali athi umtshali futhi njalo athi umtshali hey sister zacela phela ungibuyisele lo mali ngoba usuthola imoto yamahala uzuthola imoto yamahala manje wagoloza la le 200 wathi ini wathi awungeke ayikahle nini bangikhona ukuthi ngiyaboshwa lapha wathi umtshali awu sister usazi ngabe le 200 rand yami usuthola inyawo ezilula ezokufikisa lo yakhona hey wali azange impela ayithola azange uzubona impela ukuthi le iqola leliya la muntu it seemed like mawuxoxa isitori sakhe nababukeli bayasho ngathi bengekho right la ekhanda yazi ngathi bese kuneyinkinga zezimali ke thu yebo ukugembula wabalela ukugembula yabona into engiyibukayo yabona makuthiwa igazi lomuntu liyakhuluma sengaqashwa manga ngoba mangathi uyabheka lo muntu lana ebenazo izingane kodwa zikuphi zikwamhlaba lezo ngane lezo kufa kwazo njengoba ngachaza kusa investigate indaba yazo ngoba kunoshevu phakathi kufeni kwalezi ngane kushuthi nje nganoma sebehambe ibanga elingakanani ukuthi bathole ukuthi bamcharge kufanele bamcharge kahle kahle ngoba vele unesandla ekufeni kwalezi ngane okwesibili yabona mawuthi ubulala abantu uhambe futhi uyodlala lapha lo mali fika ihambe lo mali yabo igazi lomuntu lesikhuluma ngalo okwesithathu ebebathanda umashonisa ngoba ngikhumbula nje ebengakaboshwa futhi lapho ngoba ngicabanga ukuthi ngoba ebengasapheli phela lapha kusisi futhi ebalekela ikolodo ngapho usisi uyashonisa naye yaze beze njalo ngemayo ufuna imali ngomashonisa ngoba nje kukhona esinye nje isitoli esikhona esikaMadonsela mfowethu phela baMadonsela ngabakithi kwakunene shuthi uMadonsela ebengumashonisa nje omkhulu ehostel ngaleso sikhathi leso ebegqoka uniform yamaphoyisa amayoboleka imali afike uMadonsela nje wamboleka u10,000 ebusatsheni phela uRosemary aqhamuka impela futhi uyabona ibimfanela neuniform kushuthi yabona nawe uma ushonisa uyazi umuntu omthetho lo vele ngayakubalekela yabo bese nawe uyamnika ke nawe le mali ayifuna uyazi vele ukuthi ayivele lo ayivele kushuthi ngiphethe inkunzi ke customer la mayithathela akayibuyisa imali njalo makholwa lapha epolice station
wakuchaza lokhu station command wathi usekhathele bashawula yini abantu bezofuna imali yabo uyayizwa nje leyo nkinga leyo nje sengikhulumela lapho ukuthi bengathi beney'nkinga zemali nanokuthi-ke uma ubulala iy'ngane zakwenu ney'ngane zodadewenu usuke ngempela lapho uyibulala wena impela-ke lapho yabona leyo nto leyo yamphazamisa kakhulu uMandlovu lapho asiqhubekeni yabona lapha-ke seboshiwe-ke ngithi sekuqedwe endabeni yale bush ngeke ngisabuyela ngoba vele ikhona lapho eseboshiwe lapho manje umuntu osedlala-ke manje umdlalo lokhu indawo enkulu-ke manje empilweni yakhe sokuyilo ebengithandana naye-ke manje athi kimi yazi uNgobeni bekuyilo lakhe uRosemary uNgobeni athi uNgobeni yazi ucela ukubona sithandwa sami ngithi mina waphi manje uNgobeni uthi hayi yilo lika Rosemary lithi nje ngithi mina ufuna ungibonelani-ke uthi hayi uzoza kuye nje waza sambini wasemfonela ngathi mina hayi uma efuna ungibona fanele sidibane lapha ngoba vele kunecala leli lakhe uRosemary asingadibana ekhothe hayi nangempela afike sidibane angicela uNgobeni akunene yazi ngiyezwa kuthiwa nguwe wawukhona la kuboshwe uRosemary ngithi mina ngangikhona impela mina ngazi ukuthi ngasinda kanjani futhi kwakuya ngokuyikhulumela-ke lapho umshashana athi hayi unene sengizwile sengibukela ividiyo ukuthi uwe wabopha lo muntu manje kunene siyacela-ke ngoba njengoba nje uhamba nomuntu wakho lapha bengicela kunene ukuthi mina into ebongangisiza ngayo mina bengifuna ukuthola information kuMabunda and then mayikhona nendlela yokutshontsha idocket uyitshontshe nayo ngithi mina hawu ngitshontshe kanjani idocket-ke manje ngoba phela ngiphatha amadocket uthi hayi nene uzothola imali uzokunikeza imali ushuthi imali izokhishwa ubani izokhishwa uRosemary ayinike iloyo bese ninika mina ngithi lokho-ke cha ngeke ngikhona ukwenza ngoba vele nawo uMabunda akasiyi umngane wami Mabunda sahlanganiswa nje yilo leli cala leli likaRosemary akusiyi umngane wami ngathi mina lo nto ngeze ngikhona ukuyenza inzima yabona zonke izinto ebeyikhulunywa lokhu uMiriam uthi ngisho igama lakho vele ngoba nguwe ongilandela ney'nkabi wena nendaba nalokho mina lowo muntu lowo uMiriam lo wakho igama phela ungamshongo asimazi igama uye phela lo owayengiwami oyaspecify ngiyachaza kufanele ngikubeke nje kucaca shuthi ngimtshela ukuthi cha ngeke ngize ngikwenze umuntu phela bengesengisho umngane wami lona yonke into lena ayikhulumayo lo uMiriam bengithatha leyo nkulumo leyo ngise kubani uHlongana ukapteni abhale phansi yabona nje ibhuku kaHlongana zonke izinto lezi ebekuthiwa ngizenze nokuthi efanele ngibulalela amaphoyisa la station command ubuluka no-Captain Mabunda konke kubhaliwe phansi zonke lezi zinto lezi nje engiyikhuluma nje lezi ezithinta mina ukuthi befuna bezama manje ukungisebenzisa shuthi ngoba amaphoyisa angisebenzisa nabo bese bazama ukungisebenzisa shuthi bebecabanga ukuthi ngilula nje ukuthi ngisetshenziswe kanti angikho lapho mina kubhaliwe phansi lezo zinto lezo manje Manqele ngabona mfowethu ukungiphatha kabi ukuthi kube kuthiwa-ke bathola esinye nje isithutha-ke nje ngempela esingawubamba umshini ngabe nalama rank abawatholanga impela ngabe bala emhlabathini ngabe wagoqanyawo kodwa manje konke lokho bona bakucaba into nabo abayaziyo ukuthi befanele bahaye banqunywe laba bantu labantu umbuzo enginawo and then mangenzeka into ecishe mayifana leyenze ungasebenzisana namaphoyisa ngeke ngiphinde
yabona ngifuna nokuthi yazi izinto ezenzakalayo nje lapha phandle lapha phandle basilapha endaweni esihlala kuzo Yeah. sengesaba nanokulamula abantu mabelo Yes. ngoba manje hey Umthetho. hey uyajikelana umthetho manje yabona njengoba ngikhuluma lento njena nje ngempela lento mawukuthi ababukeli ngempela ngoba baningi abantu sengeke babona nami lapha abayibukayo lento makukhona inkinga ehlayo bazokwenza kanjani ukuthi bawusize umthetho laba ngosiza khona ebenomthetho uba betray njoba nje bebetray mina nje ukuphinda ungibone ngiyenza leyo nto ngoba mina nje buka manje senginempi mina ongesiyona yami Yes. engiyilwayo manje ngiyilwa ngedwa njalo ngapha lempi Kwesinye isikhathi kuyisolo ukuthi kuwayigqwela umsebenzi. yazi mfowethu mfowethu nami lelo gama lela ngifuna nje ukulifihla angiyayisola ukuthi ngangihlushwe yini uNkulunkulu wami kodwa hey ngoba kwakunezingane phakathi inkosi yami ngangithi nami awu njengomzali Yes. anginqande lento efuna ukwenzeka kanti ngigwaza ngowami Shuthi wena walungisa inkinga yesikhashana uzoba nenkinga yempilo yakho. yebo yabona ngalungisa inkinga yesikhashana manje ngiphethe inkunzi yenkinga ke manje into engasukumi phansi ingane zami ziyalamba manje uyise wazo njalo ebeyisupporta ngenankinga ngacela kumuntu namuhla mina sekufanele nje sengento nje fileyo nje angikhoni manje ukuphila ngoba phela ngizothi ngiyoganga ngiboshwe ngoba phela kuyaboshwana umthetho awuvumi vele wenze into ephambene uma wenza into ephambene nomthetho uyaboshwa Yes. manje sekufanele ngiphile kanjani Bafethu nanje le-account escreenini siyacela eyakho ubhuti Njabulo uyayibona i-TV kunene lapho Standard Bank ke lona ufake khona mawenza ngenye i-account yenza immediate payment noma malini bafethu nangu uyasho phambi kwakho njengamanje ingane ziyalamba asasebenzi noma mawuna something ongamenza ngaye bebhizi mhlawumbe ukhona umsebenzi onawo ngamsiza ubhuti omdala kanqabile mawukhona la eJohannesburg unolayini onendlela ukuthi nayi ingane akabilate kakhulu esikoleni sicela nenze public isengangisho grade 11 sivumile ukuthi ya grade 11 ilokhu iphuma 2024 April esikoleni 2025 manje ayingenile esikoleni bayayinqaba wa grade 11 so ngiyacela le account leni isebenzise ngendlela eright monesombululo noma isipha fethu siyacela khona indaba ongangixoxelanga yona le awushona ebhamu eyebham eka Miriam engane wena awusasitsheni ukuthi wamithisa uMiriam awuthi shuthi ngiqale ngayiphike phakathi kwazo akwazi kuwo ake ngize kule ibhamu le video yeah bese ngiza kule kameli yami yeah abantu ababukeli sizobalula manje ukuthi balokho by understand lento mashallah ezothula qhubeka bese sekulula manje ba understand le story noma sesingena phakathi okunye kodwa bayabona bayazi ukuthi lento lena ishuthi ihamba lapha shuthi lokhu webham why ungene phakathi ngithi kwanqamuka phela kwanqamuka ivideo ngithi hayi qhubeka phakathi kodwa nje ngiqede lokhu kameli yami wavele bengisahamba ngakho shuthi ke njengoba phela ngangichazela ukuthi ngasiwe esontweni kwaBushiri kwaMejawana sabuya usuku ke saya ke kwakhe kumeli yami safika kwameli yami ke njengabantu abadala ke sadlala ke naye ngiyamangala ke mina njengaphela ngisho amasonto nje athini sengifonelwa iyangizizwa kahle ngicabanga uyakwadokho kwiclinic ngithi mina yani impela mawuthi yagula hawu ngokukhulu ukuphazema kweso uyabona wena ubheda kabi wena uyabona usummithisile manje uthi mina cha kwaze kwashesha ke bo somithi hey waza sokhuluma hey yazi yini ngayivala ifoni lena manje okay zayivala shuthi ke ngithi mina wasokhuluma ngenkali phela ushithi wenza sengathi lento engenze kuye akayithandanga kanti uqamba amanga shuthi ngifike ke angitshela odokotela
thoje bathi athe nje amanesi angazi umuntu check umchamo ukuthi engabe ukukhulelwa noma akukhulelwa wona thoje wena uzubambile usunesisu manje ngithi mina awu ngithi mina ngiyakuzwa vela kunzima nokuthi ngiphike phela amaye waphela iphi proof phela kubhalwe phansi ayiveli proof ngithi mina ngiyakuzwa bese thi afaka lokho sixoxeka akafuni ngihlalo kule nkulumo uzibona phela waphela kwafanele phela athi nayi proof ukuthi ngimethi ngametha nini sahlala nesisu ebese thi hawu ukuhamba nje kwensuku namanje uthola awusho ukuthi igama lengane kuzoba ubani ngithi mina awu yake why ingakazali ingane na ingane kufanele uzethiwe ingane ukuthi ingane ayikazali kufanele uyethe awu ngithi mina isinangaki ke lapho lo ngathi kwakuyinyanga kwakuyinyanga phela hawu kwiqiqi angikho right ngisaya eclinic emva kwalokho kuthiwa isisu sesiphuphumele ngithi mina avela nami phela ngimdala phela ngisingane ngayibona ukuthi ngamangala ngamthole phehla esingakanani isilile endlini igebeng lezi inkunzi ke leyana hayi ngithathele uthawula ke ngimsuleke ngithi awukhali wena uthula ngithi mina hayi ndoda ikhalela ngaphakathi akushuthi ke emva kwalokho wayesithi ke ngoba angimsanga ekhaya futhi angenze lutho kuzofuneka ukuthi somenzela something njengomsebenzanyana kodwa ke kuzoba nzima ukuthi simenzele ekhaya kubo fanele somenzela nje endaweni ehlane lapho esokwazi ukuthi siwenze kahle khona ngathi mina akwenziwa nje kwaZulu leyo nto leyo hayi ngathi hayi cha ngeke ngize shuthi lapho kwafanele nginqunywe khona yabona nje emva kwalokho ngoba ngenqaba ngabe sengilandelwa zinkaba ngabe sengilandelwa zinkaba sengiqedile kulolu site lelo ake ngize kuleli ke le bhama yabona le ibhamu futhi kahle ngoba nakuyivideo wayikhuluma yena ngicela mhlambe uPatrick amavideo akade ahlukene kathathu la asasamba naye recordwa undercover siyale eBushbuck Ridge ya uqinisile awu mavideo lawo shuthi ke uthi ke yabona kumena bengibiza ngoJabulo ke kuvideo nje wesesunjabulo yabona Jabulo uma nifuna ibhamu ningitshele mina angizokuhlupha mina ngiyazi mina ukuthi ilokhu is case safety i-case safety ihlala kuphi ngizohamba lapha ngifike nilandele ilokhu R5 bese ngiyiqhaqha iR5 ngiyifaka esikhwameni bese ngifonela Jabulo ubuse mina ngizothi mase ngiyifaka esikhwameni ngiyiphosa yabona lapha eThembisa South kunendawo lapha na mahle kanjena na eThembisa South shuthi ngapha ngakithi imnyama lo ndawo wathi uzosiphosa lapho le bag leyo bese ngifonela mina ngisithathe leso sibhamu leso ngisihambise ekhaya ngikhuluma ngento ekuyivideo nenjalo lapho ukhuluma leyo nto leyo nje uthe kanti vele kunebhamu eselahlekile lapho futhi into yakhe beyenza vele ngeke uthi uyaqala yabona into yakhe beyenza vele yana vele kahlahle ushuthi yabona kwethiwa nje mina kwethiwa ngayenza lento le hawu ngabe ngibhamu zami mina ngoba phela kushuthi ngizothola nje inqwaba phela yebhamu kushuthi bezogaxa phela nje futhi wena ngabe unama R5 ngisho AK ngabe unayo ne-AK ngabe nginayo kwethiwa nje kushuthi nakhona njalo ngeke yathemba ukuthi wayezokwenza lokho waphela wathothi wayengiheha nje wathi into ethi usuvumile ukuthi ekunike ngabe nawe akukhipha lapha ecourt phela uthi wakunika ibhamu ngabe senkingeni ngabe senkingeni phela kahlahle lo muntu lana babukeli masingakhuluma nje iqiniso uyabona la muntu lana ubethiwa ngempela mina ngangasebenza naye wayengeke avuma ukushola emgodini lo muntu lo yedwa wayethi hayi lo ngihamba naye lo ashathi hayi wena bengisebenza nawe wena yabo
Manje ngoba akukho engakusebenzayo naye, akukho engakusho. Phela yabona uma ungabhekela imali le ayitholile uRosemary. Yabona nje ku Audrey Ndlovu Yes. wathola imali. Konje bathi wathola malini bathi mase besho lapha ekhothe. Sengodleki wathola malini ku Audrey. Kodwa nakumadala home. Kwase kuba indoda yakhe lo bekuthiwa ubani lo muntu. Ngizomkhumbula nje igama la ndoda ngoba ngalezo bekhuluma ngalo ekhothe. Bese kuba uzanele moto wambulala njalo uzala udadewabo ingane yakhe sho enti kube Audrey Ndlovu udadewabo umdala ke lo waqala ngaye vele ukunquma bese kuba umzala wakhe lo wathi awambhalisa ukuthi indoda yakhe umadala home umzala wakhe bese kuba indoda yakhe igama lakhe kodwa ngiyawamabasa yona indoda yakhe la igwazayo amanxeba u8 8 kwase bese kuba uzanele moto lozala udadewabo bese kuba ingane bese kuba khona lo shuthi lo uzanele moto ngwakwabo walo umfowabo lo senikhohliwe igama lakhe bese kuba uBrilliant Mashego uBrilliant Mashego uzalwa uAudrey Ndlovu lo lambulala kuqalwa usisi wakhe shuthi imali eyasho lapha yathi 1.4 or 5 million imali nje ayitholayo isiyonke ngokunquma nje so ke lona ke lo uMiriam uMiriam phela kahlahle manqele masikhuluma iqiniso uMabunda mina wangitshela uMabunda mina wathi ngise Captain ba wathi yabona nginene sengizwile ukuthi ukuphi uMiriam ngithi mina ekwangcono wasutholile ngoba phela hey lo muntu ngoba naka nambopha naphinde namkhipha wase basuka ke ngoba ngcono manje emtholile kodwa manje yena mayesethi ke manje icala alisekho ezandleni alikho ezandleni zakhe kanti wayombophelana kanti uma esethi asikho ezandleni zakhe ngoba laphana wayeshaya isifuba laphana kwa King David kwesinye isitodo ethi nguye owabopha lo uRosemary Ndlovu akasasho manje ukuthi ayi lezi insizwa lezi zasebenza athi nje yabona ngempela kube kuthukunene wenqaba ukuthi uzokwazi umsebenzi ngabe namanje uRosemary usababulala abantu uthola nje iaward le Gallagher Estate la eMidrand wakukhona ngisho nocele ubheka icele wakusenguye uMinister of Police ubheka icele waphinde wathola enye lapha leyo ndawo leyo ngathi yamaphoyisa wathola ama-award engawabona nje phela awu2 manje sekhuluma ke akasasho ngane kathi hawu noma ngiyithole ngiwatholele lama-award lana sengibonga wena mfoka kunene ngomsebenzi owasenzela wona singamaphoyisa akakusho lokho will do advise ukuthi umuntu mayinenkinga efanayo ehambe ocebe emaphoyiseni mina ngisigebengu nje kukhona umuntu obona ukuthi ngenza into engalungile ehambe yongiceba angalokothi hayi mayifuna ukufa uzoya lapha phela nami ngabona hayi ngoba mdlambe ngokuhleva ngisindiswa idlozi noNkulunkulu kunini ngilandelwa bakithi kunini ngilandela uyabona yewaya uyoceba umuntu oho fonela ukushiya usulungisile uyahamba lungise nemshwalense ulungise nomshwalense yakho ngoba phela shuthi uma ungena nje police station ukwenza leyo nto leyo uzoshona and lamaphoyisa masekutholile kufuna azokulaxaza ayalaxazana mfowethu hey mina yabona hayi yazi uyabona impela futhi nakhona ngingasho ukuthi ngistrong kufanele kube kuthiwa ngabe nje impela nginokugula esenginakho ngendlela engihlukumeze ngakhona ngihlukumezekile uyabona nje ungizwa ngikhuluma kanjena nje ukuthi ngidaliwe vele ngikhuluma kanje kube kuthiwa umuntu omunye ngabe ukukhuluma lento ekhala
Yes. ngendlela nje Kodwa engihlukumezeke unalento ngayo. uthi indoda ayikhalikhala ngaphakathi. Indoda ayikhalikhalela ngaphakathi. NakuMiriam washo njalo. NakuMiriam ngasho njalo, uMiriam Mkoni Eh. osuka amadoda. Esethi angikhala. Ngathi awukahle. Indoda ikhalela ngaphakathi. Lapho abangana siyibambe mayikabi yami. Bafethu lapha emakhaya account ikhona la ngezansi. Iyona account enicelile ukuthi masivule, sivulele ubaba ukunene nefamily yakhe nezingane zesikole ukuze bekwazi ukuphila. Fana no10 50 rand noma malini. Standard Bank bafethu eyakho ukunene le account. Mawunesombululo siyacela futhi nakhona i-comment section uvumelekile. Inamba ekhona lapha eyami uzosukhulu singakhuluma eceleni khona umsizi nje wafona wathi angaza ngisifonele ubhuti ubani uyasizana wayiphoyisa before nginayo inamba yakhe ngimfonele ubhuti. Siyabonga nalokho nabo bonke abafethu abasizayo nama-ideas a-positive naba-negative sathana ingane zasathane lezo. I-Perfect TV ubhuti ukunene sithi nje until next time.